Sanibona. Ninjani? Niyaphila? Asiphile bafethu. Ngiyabonga kakhulu mfowethu Mkhonza lo. It's been a while, good people. Ake sibonge mangabe nikhona niphila. Sithemba ukuthi konke kuhamba ngendlela. Ngibonga kakhulu my new subscribers to this channel. Ngiyabonga kakhulu abakhomentayo, abalikeayo, abashare ama video la. Thank you so much guys. I appreciate it. I appreciate it a lot. Ngiyanibonga kakhulu. Ngicela ukuthi if you haven't subscribed, usubscribe sikhulise channel yethu. Ngiyacela kakhulu kuleyo ndawo. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngiyabonga. Ngithi ake ngisukume nokuphawula ngento eke yashiwo uSecretary General we-ANC ubaba uFikile Mbalula recently. Mangaphosisi kuyizolo nge-7 April mangaphosisi. Lapho athe khona uyibona nje kungasinto etheni abangayixaka ngayo indaba ye-MK ngoba i-MK kahle njoba yafonyishwa uZuma nje kahle njoba manje kuno Secretary General we-MK Party uFloyd Shibam ufakwe lapha yana in short uthunyiwe ku-MK Party uFloyd Shibam ukuthi ayo manager uPresident Zuma. I-statement leso sika baba uFikile Mbalula uthi ukuba khona kuka Floyd Shibam kwi-MK Party iyodwa nje inhloso yalokho ukuthi uye lapha yana ngenjongo yokuthi ayo manager noma ayolawula uZuma. In short, uFloyd ulapha ku-MK Party ukuze enze uZuma ukuthi noma yimapha amaplane anawo okungenzeka ukuthi mhlawumbe amaplane azodestroya i-EFF ngoba phela indlela ayibeka ngayo vele uMbalula usho njalo uthi shothi ulapha yana uFloyd ngenjongo yokuzomanage noma ukulawula uZuma ukuze mhlawumbe uZuma angabi i-threat kwi-EFF. Ile indlela ayibeke ngayo le uMbalula ukumanage uZuma okusho ukuthi uZuma uyena obonakala eyingozi udinga ukumanagwa. Yingakho ke i-EFF iyathumela uShibam lapha ngo-MK Party ukuthi abe ngaphakathi futhi afike abe i-Secretary General ukuze akhona ukumanage uZuma. Akupheleli lapho uphinde wabala noDali Mpofu, ubaba uDali Mpofu wathi uShibam noDali Mpofu they are there in the MK Party just to manage uPresident Zuma. There's nothing else. Usho njalo. Lento lena ngithe mangiyilalela ngivele ngahleka kancane ngathi yazi mina angazi ukuthi abantu be-ANC kahle sebayosizwa ubani. I-logic nendlela abacabanga ngayo iyahlekisa ngempela. Kuyo yonke into abengayikhuluma uSecretary General we-ANC uMbalula ubone nje ukuthi aqhakambise lokho ukuthi i-EFF ne-MK angeke kuze kube inkinga kubo beyi-ANC ngoba uShibam noMalema hayi ukuthi abezwani noma bayaxabana bala ukuthi ba manage i-MK Party. In short, le statement sikaMbalula sithi thina siyi-MK Party singaphansi kokulawulwa i-EFF. Mawungabheka injongo yakhe ukuthi yini ngendlela mina engibuka ngayo. Uzama ukufaka umbono kubantu ukuthi into ye-MK Party kahle into engekho. Into engekho kahle. In short, uzama ukusibonisa ukuthi uMalema noShibambu bahlala phansi benza i-decision yokuthi akuthunyelwe uDali Mpofu
no Shibambu bawumanager uZuma ne-MK Party ngoba ingahle ibe ingozi ku-EFF. Yayibona. So in short uma ebeka kanje uMbalula usibonisa ukuthi thina uZuma kahle kahle akuyena owasuka wathatha isinqumo wakhuluma noma wanegotiator noShibambu ukuthi akeze ku-MK Party ukuthi azolekelela ekubuildeni i-MK Party ngendlela uMbalula ayibika ngayo. Asazi ake sithi njengamanje ake ngathi kahle kahle imephi indaba kaMbalula ngalolu daba mina ngendlela engiyibuka ngayo. Kodwa nje engakusho lokho ukuthi even if ke kunjengoba asho uMbalula, ake sithi bekunjengoba asho uMbalula, kuyibekaphi lokho i-ANC yakhe? Kuyibeka kuphi? Ngoba njengamanje nje bedidekile bengazazi ukuthi bayi east noma bayi west, ukuthi bayi north noma bayi south. Lapha kulento yabo abayibiza nge-GNU baxakekile kumanje, abazi ukuthi benze njani nge-DA noHelen Zille ebaxakile njengamanje. Thina besilindele ukuthi ngabakhuluma ngalento yabo ebaxakile ku-GNU ukuthi benza njani ngayo, yena uzoqhamuka ukhuluma nge-MK Party. Bala bakhona njengamanje kungasiphi isizathu, abafuni ukubona namanje noma ukuvula amehlo babone ukuthi MK Party kahle kahle is taking over South Africa. Abafuni ukubona lo, abafuni ukuvuma futhi ukuthi lo 40% wabo ongekho nawo futhi lo 40% ngoba phela watholwa ngefraud. Lo 40% wabo abanawo njengamanje bayazi yini noma abafuni ukuvuma yini ukuthi uyena lo Zuma obenze ukuthi baze bafika kulo 40% abakuwo njengamanje, obenze ukuthi baze babiza izitha zabantu abamnyama bayisondeza eduze bazodla nazo ekhekheni okumbuso wase-South Africa nomnotho wase-South Africa. Manje bafuna ukudatshukelwa, uma ubheka bafuna ukudatshukelwa njengamanje ukuthi i-DA ibajikele kwi-GNU bathi i-DA must walk. Shothi i-DA must go because i-DA cannot implement i-policy noma cannot implement i-budget abayiphikisile noma abangayivotelanga. Bafuna thina ukuthi samukele lokho bese siyabazwela noma siyabadabukela. So baba ufikile Mbalula, mina nje into engayisho kuwe ukuthi even if uFloyd ulapha ukuyomanager uZuma, ake sithi kulapha uyomanager uZuma nje obusho, does that mean kuzomanejwa nabo bonke labantu abangaka eSouth Africa abavotele i-MK Party? Ngoba phela makuwukuthi uFloyd umanager uZuma, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi abantu ngeke yini basayivotela i-MK Party ngoba kunoFloyd Shibambu. Thina siyazi ukuthi i-MK Party isungulwe ubani, sungulwe ubaba uJacob Zuma. Futhi siyazi thina ukuthi uFloyd Shibambu ubizwe ubani ukuthi azongena kulesikhundla kuso sokuba uSG. Ubaba uJacob Zuma. Azange asithenge lesikhundla uFloyd. Ubaba uZuma umappointile ukuthi mfana kithi ngicela ungidlalele naye role as an SG of the organization ngoba emethemba. Futhi njengamanje uFloyd wenza kahle kakhulu, kuhamba kahle kakhulu. Asikhalazi. And singasho sithi ubaba uZuma siyambonga ngokuthi a-appoint uFloyd Shibambu. Noma ngabe ke uzomanager nje obusho wena. Thina sicanthi nayo indlela uFloyd azomanager ngayo uZuma. Uzomanager uZuma ngento eyodwa ngokuthi azoshare ama-ideas wakhe ukuthi yiphi indlela i-MK Party engakhuliswa ngayo. Iyona ndlela akazomanager ngayo. Nesiyawabona amagalelo kaFloyd kuze kube manje nge-MK Party. Siyawabona ama-structures, i-constitution and all that osekukhona njengamanje kwi-MK Party after kufike uFloyd Shibambu lo ozomanager uZuma ngokusho kwaMbalula. So ukuzomanager kuka Floyd uZuma ke
thina njenge-MK Party siyakujabulela webaba uMbalula because siyayibona ukuthi i-MK Party ibhekephi. Siyayibona ukuthi ibhekephi njengamanje. I-direction siyayibona under Floyd Shivambu. Yiloko nje engingakusho. Sengiphethe ngifuna nje ukukhuluma kancane nge-IFP. Ngibonile ukuthi abaholi be-IFP bakithi bazama ngako konke okusemandleni ukuchaza nokucacisela abantu ba-South Africa abamnyama ukuthi kungani bevotele ukuthi kukhushule iVAT. Hayi IFP siyanidabukela. And sidabukela kakhulu laba abanivotela ukuthi banivotele kokuqala banivotela ukuthi niphathe noma nihole njenge-IFP. Nathi mase nivotelo lathatha nina lamavoti abantu benu nayo ngena nawo kwi-GNU nayo sebenzisana nabantu abangafunwanga abantu benu uma bevota okuyi-ANC, DA nabanye abaku-GNU njengamanje. Naqala lapho manje senenzeni seniphinde nayo vota ke manje navota ne-ANC ukuthi kukhushule iVAT. Le nina ethi angeke icindezele umuntu omnyama ohluphekayo. Nisho njalo ngithi nithi ukukhushulwa kwale tax le ngeke kuze kubalimaza abantu abahluphekayo abamnyama. Kusho nini IFP? Yebo nichazile ngale ndlela enichaza ngayo. Kodwa kusala iVAT ikhuphukile. Ikhuphukile iVAT. And abantu ba South Africa ba understand ukuthi kusho ukuthini lokho. Bazophendula kuphi evotini. Kakade sekuyabonakala. Bukani indlela nje iFP enilahlekelwa ngayo manje kuma by elections njalo njalo enzakalayo because abantu cannot understand ukuthi nina nithatha amavoti abo niwanikela kubantu abangabadingi. Siyanidabukela nani kakhulu. Ake nje sisho sethi iGNU le into engekho futhi angeke ibe khona. Sekuseduze kakhulu ukuthi kuphele ngayo. Akusensuku zatshwala. MK Party is taking over. Ngiyabonga kakhulu guys. Umfoka Mkhonzalo bengithi nje angizodlulisa le indaba lezi ezimbili. Indaba kaBaba uMbalula ukuthi asidelele acabanga ukuthi thina siyiphukuphuku siyi-MK Party. Uma ethi uFloyd Shivambu is there to manage our president uZuma. Engathi uZuma akacabanga. Zuma is brilliant and uyayazi into ayenzayo. Even Floyd himself uyayazi into ayenzayo. Yingakho ubaba uZuma emsondezile ukuthi azomlekelela. Nani IFP sithi siyanidabukela kakhulu noma ningachaza nithini. Abantu ba South Africa abanivotela abazona iphokopho. Bazoniphendula njengoba sebeqalile nje kuma by election beniphendula ngevoti labo enithathile nawo lidayisa. If you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe. Umfoka Mkhonzalo. Ngiyabonga kakhulu guys. Please qhubekani nisupport i-channel kuyeza kuningi okuseza la. Ngiyabonga kakhulu niphile. Thank you so much.